Simelane namaste lotshani ndimadekwana stravisa ethavda. Assalamu alaikum sanibonani bantu bakwaZulu-Natal. Sangena ke singasaqali bathi abanye molweni ngenzela njalo ukucover zonke indawo ngoba ngizwile kuthiwa nase Eastern Cape basithola kahle kakhulu noNgqongqoshe and sesithola nezingcingo zaseGauteng la kwaZulu-Natal bayacela ukuthi nakho lapha eBhara angimina bengazi nane eBhara ibhodlela isibhedlela esibizwa ngeBhara nakho la eBhara ngazalelwe eBhara manje ngizoba offended. Absolutely cha ngenxa ukuthi kunanophezala ongahlushenxe asize eBhara kuona Dakhona. Sibingelela zonke indawo la sifinyelela khona ngemisakazo yethu esifinyelela ngayo kini nonke emakhaya siyazi sifinyelela kahle kamnandi kwaZulu-Natal iyonke njengoba ngisho ukuthi eminye imisakazo yethu emkhulu esisakaza kuyona ifinyelela kuyo yonke iSouth Africa. Sinibingelela sonke sithi dumela South Africa sawubona. Uhlelo lwethu bukhoma namhlanje sila eDurban eThekwini eGagashini. Uyabona ke ikona lento noNgqongqoshe ukuthi makade silishayelele ngaphandle koNongoma uhlelo kube nalento nje yabona ukuthi sile emakhaya kumnandi last kwakosiwa kunuka inyama sidla but sizwa isinkwa sani samabele nesinkwa sombila ngadla isinkwa sombila manje angithi uma ufika la ethoni ngathi kunokuncishana la adliwa kwenziwa lutho lapha sasibusa lapha yana sihleli nenkosi kumnandi sabusa ngempela asathathe thuba sithi awubabingelele ngqongqoshe siyabingelela Ntokozo sibingelele kubabukele emakhaya sibingelele kubalaleli emakhaya nalabo abasilandela kuma social platforms ethu sithi ithada sizoba nengxoxo ekhethekile noDkt Songabe engizocela nabingelele nje singakangeni odabeni ukubingelela nje ngicela ukubingelela kubaphulaphuli. Absolutely. Hayike ngizocela ukuthi ngale kokuchitha isikhathi ngikhumbuza umlaleli ekhaya igama lohlelo i-KZNHealthChatDotGov.za 0767047493 0767047493 inombolo ongakwazi ungene kuyona ngempela ukwazi ukuyitholela ke nawe ukuthi ke ubeke noma ngabe imuphi umbono ofuna umbone kubeka bakhona odokotela ukhona uNgqongqoshe uyakwazi ukuyibuzela noma ngabe yini nami ke dokotela banakho mangihamba bengibiza ngodokotela angibaphikisi ke ngani yakwethu balalela libona uhlelo bengibize ngabangibiza ngakho bese mina nginqekuzisa ikhanda lami nje sakuvika sakuphila kodwa ngingaphili ukuthi kunawo nama advantages yabona lokho ukuthi ulokhu ubizwa ngodokotela uzobona endaweni eziningi nje ngibona sekuthiwa doctor nginqekuzisa ikhanda ngavumi ngingaphiki ngibone ukuthi kodwa iningi service engiyitholayo ngqongqoshe kanye indlela ezihlukahlukene kodwa ke ngale kokuchitha isikhathi Ngqongqoshe siyazi ukuthi la emnyangweni wakho ziningi izinto eziningi ezenzakalayo sibonile futhi ukuthi ke umnyango wakho kukhona amathuba ahlukahlukene emsebenzi esibone iwakhipha mhlambe nje singafisa ukupha uNgqongqoshe ithuba ukuthi ke ake sitshele ngalamathuba kafushane. Well Ntokozo asiqale ngokuthi ngizwile na uqala ukuthi sithola ama queries from eGoli angazi noma ubuthe nase Eastern Cape. Yes. Angicabanga ukuthi aboza kwethu banganenkinga yokuthi sibadlulisele. So information esiyitholayo nequery sizayidlulisa. I just hope ukuthi labo bantu ababhalile bawabhale nama contact numbers abo so that oza kwethu uma sibadlulisela uMC waseGoli MEC wase Eastern Cape naye akwazi ukuthi athole indlela yokubathinta abafowethu noDadewethu abanenkinga so that ke yize noma ngeke ifike kuleli zinga sesikulo thina ngoba sifika kubo kanjena kodwa ke cha abaqhubeke bathinte nakuthina akithi manje ke uhulumeni kaANC use South Africa yonke so sixhumene nje siyasebenza so uma besithumelela inkinga yikho nakhona sodlulisa sidlulise koza kwethu ngoba siyabantu bonke abasebenza ndawonye. Absolutely. Kade ubuza ukuthi amathuba lawa amathuba ngibone niveze inqwaba yamathuba. Ntokozo into yokuqala nje kufuna sisho ukuchaza ukuthi uhulumeni usebenza kanjani. Uhulumeni awunawo unyaka oyikhalenda ye okusho ukuthi unyaka kaHulumeni awubalwa ngokwezinyanga ubalwa ngalento esibiza ngokuthi financial year okusho ukuthi unyaka zimali. Unyaka kaHulumeni uqala ngoApril okusho ukuthi izimali zikaHulumeni zifika ngoApril konke kusetshenzwe unikwa imali up until end of March. Manje ke uma ngabe sizoqala sisebenze siqale siqashe noma senzani ukuqasha kwethu okukhulu nokuningi kuba sekuqaleni konyaka zimali okusho ukuthi kuba ngoApril
Izibhedlela zethu ke ziyaye zi-advertise ngokuhlukahlukana. Abanye baya-advertise ngo-April, abanye baya-advertise ngo-May, abanye baya-advertise ngo-June. Kuye ngokuthi ba-ready kangakanani. Kodwa kulokhu ngenxa yokuthi ngonyaka odlule sibe nalo ithuba lokuxoxa nama-unions onesi. Okay. Saba nalo ithuba lokuxoxa nama-unions odokotela. Sase sesiyavumelana ukuthi ama-adverts ethu ngeke siwadedele ezibhedlela ukuthi kube yibona aba-advertisayo. Sizowakhipha thina e-head office. Yingakho ke ubone sikhipha ama-adverts odokotela, wabona kuyithina e-head office esikhipha ama-adverts onesi ngoba senzela ukuthi sikwazi ukuthi ama-adverts ethu siwakhiphe ngesikhathi esisodwa, abantu bonke abadinga uku-applya bakwazi ukuthi ba-apply. Uyazi ukuthi onesi banama-categories ahlukene nabo njengoba si-advertisile nje si-advertise ngalawo ma-categories. So esikushoyo ke nesikucelayo emphakathini noma kuma-health professionals ethu ukuthi umuntu akangene kwi-website ye-department abone ukuthi yena njenge-pro health professional. By the way, asizogcina konesi kuphela, namanye ama-allied workers aka-health siya-advertise. So ukuthi nje ama-category ama-sections are responsible asabhiza ahlanganisa ama-post ukubona ukuthi mangakhi la bese siyawa-advertise. Siyacela-ke ukuthi bonke abantu aba-health workers bangene kwi-website ye-department babuke lapho bakwazi ukuthi ba-applye ngoba eMnyangweni wezeMpilo ayikho i-health worker ebaluleke ukudlulenye. Bonke babaluleke ngokufana. Dokotela ubaluleke njengonesi, ubaluleke njenge-physiologist, yabona bonke lawo ma-categories are just as important ngoba zikhona izinto esingeke sikwazi ukuzenza uma ngabe unesi engekho, khona izinto engeke ukwazi ukuzenza uma ngabe u-ENA engekho noma u-EN engekho, khona izinto ongeke ukwazi ukuzenza udokotela engekho. So bonke laba abantu thina eMnyangweni wezeMpilo sibathatha ngokuthi ba-essential ngoba kufuna sibe nabo bonke within i-facility ukuze sikwazi ukurana isibhedlela ngendlela okuyiyona yona. So siyacela-ke kozakwethu, abafowethu, odadewethu ukuthi abangene kwi-website ye-department abadinga uku-applya ba-apply. Kodwa iqiniso-ke Ntokozo yileli, ama-posts ethu esinawo awalingani nabantu abadinga umsebenzi. Ama-post ethu esinawo alingana nemali esinayo nezidingo zama-facilities. Abantu ke abadingayo nababetrainile bona kungenzeka ukuthi babe baningi kunama-post. Yingakho uhulumeni contributor ku-employer. Uhulumeni akaqashi wonke umuntu. Thina siyakwazi ukuthi sitrainele wonke umuntu, sitrainela thina, sitrainela i-private sector. So yebo uyakwazi uku-applya kuthina, kodwa unalo ilungelo lokuyofuna umsebenzi kwi-private sector. Unalo ilungelo nalabo abakwazi ukwenza lokuvula ibhizinisi. Yabona odokotela nje bayakwazi ukuvula amabhizinisi and you have a right to do so. Uhulumeni ke loka-ANC uyabasupporta even ukuthi bakwazi ukuvula amabhizinisi abo. So thina owethu umsebenzi ukutraina ebese sithi kulabo esibatrainile bakhona sizobathatha, abanye sithi hayi ke funani umsebenzi bafowethu. By the way kuyenzeka ukuthi kwi-private sector uhole kakhulu kunakahulumeni. Kakhulu. So uyimele sithi nje abantu bakwethu yebo abawathatha amathuba emsebenzi esiwafakile kodwa nabo ababuke basabalala. Bonke usibhengu lapha eMtuba ufuna ukuncoma awungena mntaka baba Mfoka Bhengu. Sibingelele msakazi mfowethu ubhengu muphi ubhengu muphi uNgqolosi uNgqolosi uyasazi ngoNgqongqoshe isithakazelo sobhengu uthi oNgqolosi ngazi ukuthi uNgqolosi ukhona yini omunye abanye phela bethi uMangcolo uNgqolosi kodwa angathi yayisuka lapha le hayi ngazi uNgqolosi kuphela uNgqolosi mfowethu awu bakithi kuMnyango wezeMpilo. Yes. Ngena mfowethu. Awuthi ukunyakaza kancane weNgqolosi, awuthi ukunyakaza kancane ugibele ephegwetshe lapha uyalahleka. Nginikeza ithuba ngazi ngizwa kahle. Nakho kungabisanyakaza lapho woza noDaba. Uyazi ukuthi uNgqongqoshe wethu kwa-health. Yes. Udeserve a special award. Nazo ke ngendlela akasondele ngayo emphakathini. Awu Nkosi. Noma yena bese sinqoma nenhlangano emthumelile ka-ANC. Absolutely. Ukuthi ikwazi ukuthuma leli sosha, ikwazi ukuthuma lesishosho kuloMnyango. Akasaplash weNgqolosi. Nokusondela kwi-community ngoba ukuya kwi-community radio sector
ubutshengisa ukuthi abantu kwazi in fact awuyanga njenge-radio uhamba ngqo kubantu abantu bakuthinte bakuzwe. Siyabonga Ngqongqoshe, siyabonga kakhulu, sikuthanda kakhulu, siyakulandela, siyabonga nalama program lawa amakhulu amahle kangako wenzayo. Bese ngithi-ke mina-ke mhlawumbe Ngqongqoshe siyafisa ukuthi lama program e-TB engathi abengangena time to time. Okay. Bese kuphinde futhi kube nesikhumbuzo ngoba abantu sebekhohliwe o-HIV and AIDS ukuthi bayabulala. Manga-ke ngoba uNkulunkulu vele uzokubuyisa uzobukhona nangonyaka ozayo sobe sakhuluma nawe uNgqongqoshe wethu. Hawu kodwa ake kube khona into ezorenewa ukukhumbuza abantu ngezifo zo-HIV and AIDS kanjalo no-TB. Siyakhuleka kakhulu kuwena Ngqongqoshe wethu esimthanda kakhulu. Ngqolosi, hawu kodwa mangidlula eMtuba nje ngizodlula ngawe weNgqolosi. No siyabonga kakhulu. Before udlule eMtuba. Yeah. Ngomhla ka-29 nangikhankaza. Kodwa ubocabanga noNgqongqoshe ngomhla ka-29 ngosuku lokhetho. Ngizwa kahle. Ngqongqoshe nje kuphela. Ngizwa kahle. Mawusuphambi kwebhallet paper ngiyabonga mfowethu. Ayu kakhuluma uNgqolosi Ngqongqoshe. Siyabonga Ngqolosi, siyayizwa imiyalelo yakho kuzoba njalo. Hawu mfuthi. Hey, uyabona ungikhumbuza lapha kwaNongoma inkosi ivele yathi simethe igama yathi umahamba buye. Baye nangu noNgqolosi uthi uzobuya. Lento yokubuya nje usefaka no29 uNgqolosi thina ngithi asivumelele phela ukukhuluma ngomhla ka29 kule show. Kodwa uyayifaka uNgqolosi lento yangomhla ka29 bekubuyisa abantu singathini ukuphikisa thina amakhuluma abantu. Amahamba buye. Mahamba buye. Absolutely. Cha siyabonga kakhulu Ngqolosi. Ave kumnandi Ngqongqoshe. Siyazi ukuthi ke abantu sasishilo kubona ukuthi ke kuningi okuhle okwenzakalayo esikubonayo kukhona kodwa nokuba uqopho nje okuthile okusokungenzeki kahle bayasitshela futhi abantu mase besitshela nokuhle kakufuneka bese sithathe ngazi ukuthi into ekufuneka siyithathe kancane. Mina ngicela ukumbonge nje kahle uNgqolosi esekunika igwala yini uphaphe legwala absolutely. No siyabonga kakhulu kuNgqolosi. Kuyasiza ukuyithola ifeedback ngoba kwenza ukuthi sazi ukuthi kuphe sikwenza kahle, kuphe kufuna sikulungise. Kuyaye kube ngcono ukuthi umphakathi uma ugxeke uphinde wakhe. Uyabona kuNgqolosi wenza lokho. So siyakubonga kakhulu lokho and sizoqinisa lapha esidinga ukuqinisa khona. Silungise lapha esidinga ukulungisa khona ngoba siyazi ukuthi akuyona yonke into eperfect okwamanje. No ngiyayithanda ke ngibona usebala nama date la umfoka Ngqolosi yangichaza lento yama date. Ngiyazi ukuthi kunama date la isobe sikubona futhi ugijima. Uqale lapha kaNongoma waliphendula isoyi lapha ya sabona ukuthi kuyikhomba ngithe ngiyedlule insuku ngabona sekuqethuka izintuli lapha yana okhomba ukuthi uthema ukhomba nangempela iyaqala yenzeka into eclinic kodwa ngizwile uthi ke usazowaphendula lamasoyi. Iziphi ezinye indawo engacishe sikubone kuzo? Kunjalo Ntokozo eMtubatuba umfowethu uNgqamphalala uVaras Ngqamphalala esewumeya wasicela ukuthi lapha eMtuba abanaso isibhedlela. Absolutely. Bayadinga ukuthi sibe nesibhedlela esisilethayo. Kwawukuthi asikwazi ukwakha isibhedlela esikhulu ngoba imali azisivumeli nezinhlelo bezingakabi khona. Wasinika indawo ke esewumeya uma sephuma kwanenkingana ngoba umuntu njalo kuba khona inkinga. Yikho lethi ibuye okungcono. Balento ukukhiphana asuyeke lo mdlalo kamakhiphana. Shiya lokho. Waphuma ke mfowethu uNgqamphalala sanenkinga ke yokuthola indawo nalesa ayesesinike yona kwathiwa siyaphucwa kodwa ke sigcine sesinikiwe yona the same place ayesinikeze yona. Okwazi okusize ke kakhulu ngoba kwenza ukuthi sikwazi manje ukuthi lesibhedlela esincane esisibiza ngokuthi CHC esathi sizosakha siyosakha ke manje eMtubatuba ngomhla ka19 kuApril siyokwenza isorting noma siyophendula isoyi yokwakha iCHC. Kodwa engifuna ukugcizelela ukuthi ngeke nje kuphela ngifike ngithi hey imphakathi nayi indawo sizokwakha cha ngihlaba ifosholo siphume sana. Ngibona phela kwezinye indawo ukuthi kuyovula kumgwaqana nje okungena la emzini kaSibanibani kuhlatshwe ifosholo kuhlatshwe nezinkukhu bese kumenyezwa ke manje nawe uyoshaya lezo na. Cha mina ngiyohlaba ifosholo ngibe ngi-introduce ucontractor futhi esiyothi sifika lapha bese qalile kwenza umsebenzi ukukhombisa ukuthi si-committed kangakanani ukukhombisa ukuthi ngempela asibaxhaphaza abantu futhi sasingadlali ngabo. Abantu bazozibuza ukuthi kwenzekeni kuthatha isikhathi eside njengoba bengichaza ukuthi besinenkinga yendawo sesize sayithola ngomhla ka23 ke umasipala
kwasemshwathi nawo lempolweni siyobe siyophendula isoyi lempolweni clinic nakhona iclinic esinesikhashana iceliwe siloku sizama ukuthola imali siyovula siyofaka isoyi nakhona sishiya ucontractor ozobe seqalile futhi ukusebenza mhla ka3 May sizobe sisempaphala clinic noma siyobe siyophendula isoyi lasempaphala nakhona kade kwakucelwa indawo ngomhla ka10 kuMay siyobe siyophendula isoyi yaseNyavini clinic noNyavini usezwakhunjula noNyavini ukhona lana asekhona ke namanye intokozo ngoba ngangithe uma kuqala unyaka ngathi sizokwakha ama clinic awu11 thina siwuMnyango wezeMpilo sicele osomabhizinisi basize ngomunye u11 so that sibe nama clinic awu22 sisaloku sixoxa ke nosomabhizinisi ayikafiki lapho kuvuthondaba udaba lwethu kodwa lawa wethu ama clinic ilawa esizoqala ngawo futhi kuyothi kuphela uMay nje siyobe siqhubeka nalawa manje so u11 wethu sizobe sesuzamile impela hey uyabona mina ngibabaza nje kwangona ukuthi hey indaba enkulu kangaka nango nqobile lapha ya ePMB umfoka Ngcolosi uNgcobo njalo umfoka Ngcobo sengibona uNgcobo nje ngibone ngathi wenqobile sawubona usemoyeni. Yebo sawona njani? Ngiyaphila mfowethu wena unjani? Ngiyaphila bengisacela ukubuza la kuNgqongqoshe ukuthi kuyenzeka yini uphenyana emelike lakuphatha luphinde futhi libuyelele. Lingabe lifana nomkhuhlane kuyenzeka uphenyana emali kuphathile ngenhlanhla ngiphethe odokotela la einkunzi malanga babephasa ngo92 nango95 dokotela ngiyazi ukuthi awuzele lo daba kodwa nanga udadewethu ebuza ukuthi ke kungenzeka ukuthi uphenyana emali kuphathile liphinde libuye futhi. Ngizocela qala ukubulisa kumphulaphuli. Absolutely. Ndimbulele futhi ngombuzo. Siyayithanda imibuzo sinabodokotela. Cha ngelishwa udila nodokotela womXhosa. Ngoba ndizocela ungicaciselwa iphenyane yini konje? I-pink eye. Ubuza i-pink eye ukuthi kuyenzeka niphinde ikuphathe futhi mawukuthi kuyakuphatha. I-pink eye sisifo sibe khona selapheke siphinde futhi emveni kokuhamba kweminyaka kodwa babuya njengomkhuhlane ukuba ngabe uyaphinda futhi wachayeka kulentsholongwane eyenza lophenyane uyaphindela uyakwazi ukuphinda aphinde abuyele. Absolutely. Kunogatsheni lapha usibusiso Ndlovu emafakatini yangena eMaritzburg namhlanje. Usemoyeni sawubona? Sikhona mfowethu ubukuthini ukuphawula lakho noma ukubuza kwakho? Ukubuza wami ngifisa umuntu ngilisa ukuthi eziphi inkomba ezikhomba ukuthi mhlawumbe umuntu wesilisa kanani inzalo noma yini angayenza ukuthi athole ulwazi kanjani. Inzalo mawukuthi awunayo inzalo hayi ke ngizocela ukuthi sikuphindile emoyeni ngoba ngiyafuna ukuthi lo mbuzo wakho usuphendule kahle nanokuthi enye into esesiyenze siyayithathisela imibuzo bese silanda umuntu osuke eqondene ngoba angifuni ukuthi ke bese siba abantu abazophendula into kanti isikhathi asikafiki kodwa ngizocela ukuthi uthathe udokotela kuzothi ngesikhathi esiright ebese eyawuphendula bavele ngathi uzokhuluma ngalo lolu daba la namhlanje emoyeni. Alright ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. No ngizocela ukuthi sidluleke eNgqongqoshe bengisathi ke siyabona kulesikhathi esikusona kune appetite eningi kuma political parties amaningi ukuthi avakashele izibhedlela zethu ebese efika kwesinye isikhathi ngale kokuthi mhlawumbe kube nokubonisana nabaphathi bangaphakathi esizwe sekuphuma kuba nembiko ebikwayo isikhathi esiningi ke sesithi masisithi landelela sothi mhlawumbe abukho ubuqiniso obutheni ngaleyo mbiko leyo ungathini mhlawumbe umlayezo ko mhlawumbe ngingabiza njengo colleague bakho thina kwesesikhathi asikwazi ukubaphendula kahle uba asiphendulani nabo njengo colleague bakho ungathini umlayezo kosopolitika sebebona nje mhlambe indawo lezi ikhungo zezempilo sekuyindawo la engamele mhlambe eyisebenzise kwesikhathi ukudlulisa imilayezo yabo abafisa ukuyidlulisa. Look into that we've been saying at Department of Health ukuthi akuyona indawo yokupolitika because idila nezimpilo zabantu. Absolutely. And kubalulekile ukuthi ozakwethu who are politicians uma befuna into zokucampaigna nezokukhankasa babuke kwezinye indawo but hayi ka health ngoba ka health really sidila nezimpilo zabantu okufuna siyithathe serious. Absolutely. So akufanele ke kube khona abantu abapolitika ngalokho. Ukhona ke uMEC wase Western Cape engezwe kuthiwa
uthatha isinqumo sokuthi naye uzozovakashela KwaZulu-Natal azokhuluma comment ngeinto zaKwaZulu-Natal ehlulwa ezakwakhe ke njalo manje ngiyabona ukuthi ayikusho ukuthi uzakuthi sekufuna siphinde sike sixoxe iceleni naye ngoba sekufike kuleyo level ngoba akekho umuntu osuka kwenye province ayokhuluma kwenye province akhuluma indaba zakhona kuubuthatha nje kuubuthatha nje ukuthi umuntu avele enze leyo nto ngoba phela naye unazi inkinga ezikhona kwi province yakhe yini engafocus kuloko ayivuliwe le Kapa hayi kusho ukuthi phela umebuka yena eWestern Cape ane constitution yabo bodwa engafani nale yethu ngoba le yethu iya clarify ukuthi iprovince neprovince isebenza kanjani umuntu okufuna ngabe uyakhuluma uma ngabe khona okufuna ukukhulunywe uminister nosekela no deputy wakhe manje uzakwethu oqhamuka kwenye province akahlale kona ingakho uma kukhona abafakile ama complaints earlier on noma abafakile ikhalo ekseni ngithe not ekseni nasiqala iprogram ngithe mina ngizokudlulisela kozakwethu ngoba ozakwethu ithinta bona yena kusho ukuthi ngabe usethatha imoto wagijima waya kulawo kusho ukuthi kube benguyena ngabe sengivele ngahamba ngaye eBara noma ngaye Western Cape ngayo ibhekela ngaye Eastern Cape cha akufanele nje kwenzeke lokho kodwa ke kuyabonakala ukuthi kudlalwa ipolitiki okusho ukuthi lesikhathi esikusona isikhathi sokucampaigna naye akaboni kahle ukuthi kupha ngakhankasa ngakho endaweni asebenze kuyona nathunywe kuyona ubona ukuthi akeze la kwiprovince yaKwaZulu-Natal kanti nathi sinezethu indaba ezisilingene absolutely nanokuthi phela mawungenakho okungako ngakusho sakwenzile ugcina usubheka abanye mhlawumbe ukuthi benzani hayi mina ngikuzwa kahle ngiyakuzwa yasho njalo enye insizwe eculayo la KwaZulu yathi ngiyakuzwa kolide ikhala lithi yezwa uncane Khanyile uthi onjalo uhlengi Masondo uthi ngithi danke ngiyabonga ku Sister Madonsela osebenza eGate Clinic eScott Provincial Hospital ave siphatha kahle ave sazisa as a patient siyabonga sister awubakithi kusho uhlengi Masondo ubusisiwe Cynthia danko enkosi kubaqaphi security awuzwa ke base Catherine Booth Hospital hayi bayawazi umsebenzi wabo nomabhalane bakhona no nurse omtengu OPD pick up guys danko yabona ke namhlanje ngiyaqala ngizwa kuqalwa la egateini ukunconywa futhi kuyasetshenzwa ngempela imnandi lento njengamanje ke ngizocela ukuthi ke ngiqhubeke nohlelo nokukhumisa umuntu osekhaya ukuthi ke igama lohlelo i-KZNHealthChatDotGov.za 0767047493 inombolo ongangena ngayo la emoyeni sengizothatha abe ukugcina ozongena ngoba ngizama ukudedela nanokuthi ke odokotela ngibanike isikhathi sabo esanele uNgqongqoshe ke ngiyazi ke ukuthi ke ubusuyithintile le ukuthi ke abantu ke bengabe sebandisa amampunge ikhona ke nento abathandayo ukuyikhulumisa kakhulu le ama ambulance mhlambe ngiqale ukuthi ke ngikubeke ukuthi Ngqongqoshe emavikini adlule sikubonile nakho ukudunwa kwama ambulance uma ukurojwa kwama ambulance kukhuphuka ngempela umlayezo ke besingawufisa mhlambe Ngqongqoshe bengazidlulisela njona lapha nje kumajuba district ngathi sekwande seqalile futhi kuyadlanga futhi ke ukuthi adunwe ama ambulance but ke iba khona ke naleyo nto ukuthi abaningi mabethola ithuba bese begiya ngayo ke into yama ambulance ukuthi hayi ama ambulance this ama ambulance that mhlambe ke kungathini umlayezo ongadlula kuNgqongqoshe ngaphansi kwaleso sigaba Dokozo kuyiqiniso ukuthi sinayo inkinga yama ambulance angenele kwiprovince ingakho unyaka nonyaka njengoMnyango wezeMpilo siyaye sibeka imali eseceleni yokwandisa ama ambulance esinawo ngoba senzela khona ukuthi siwakhulise so kuyinto ke esihlale sikhuluma futhi sikhuluma openly singayifihli ukuthi ama ambulance esinawo awanele siyadinga ukuthi siwandise ngakho every year sibe nemali esibeka eceleni ukuthi asiwandise inkinga enkulu esiba nayo sithi sandisa lana kuqala unyaka zimali kube kukhona abawatshontshayo ama ambulance bayawatshontsha abanye bayowaduna abanye bawashintshe bawenze bawasebenzise ngendlela abawasebenzisa ngayo ingakho ke futhi sathi umphakathi kubalekile ukuthi sibambisane nawe ikakhulukazi ubuholi bomphakathi so that nabo bazi ukuthi uma ngabe benciphisa kulokho okuncane esinakho kusho ukuthi bazi affecta bona ngoba ngelinye ilanga uyothi wena unenkinga udinga umuntu ozokulanda noma udinga ambulance izokulanda ingabe sakwazi ukukulanda iambulance ngenxa yokuthi le eyayitshontshwe umakhelwane wakho maziyo noma umngani wakho maziyo nawe wawumshayela izandla ukuthi hayi usebenzile ngoba sicabanga ukuthi imoto zikahulumeni imoto zokwenza noma kanjani so siyacela ukuthi umphakathi ngempela
uyivikele izinto zawo ngoba ama-ambulances ney'moto zika-government izinto zomphakathi. So uma bona bengawuvikeli kusho ukuthi kuyoqhubeka sihlupheke, kuqhubeke nabantu bakithi babe affected ngendlela engekho right ngoba ama-ambulances ethu noma si-eda unyaka nonyaka kusho ukuthi siyolokhu sihlale si-eda njalo kunganeli ngoba sithi sifaka ngaphezulu kube kukhona abakhiphayo ngezansi. So siyacela kumphakathi ukuthi sibambisane nawo kulolu daba kodwa isho yama-ambulances njengobusho iyi-challenge esinayo, iy'nkinga esinayo kodwa siyazama ukuthi every year kube khona ama-ambulance amasha esiwa-edayo. Absolutely. Sizwelaneke futhi-ke nokuthi ngqongqoshe lapha ya endaweni yaseMaritzburg engathi kube nengozi involve futhi i-ambulance engathi-ke sisayicosha kodwa emoyeni sisazama ukuthola imininingwane ephelele ukuthi-ke engathi kunemiphefumulo emibili edlulile ebekuyi-ambulance eyisithuthi seyiguli sisathola ukuthi ngabe sisuka kuphi ubudaba nje olungena manje lolo mhlampe-ke ungqongqoshe ube ngaphefumula fishane kodwa-ke imininingwane yoba ngisho asikabi nalo ungena nje manje ngqongqoshe. No siyizwile ntokozo ukuthi okwamanje ngathi kudlula abantu ababili emhlabeni kade behamba ngeambulance beya esibhedlela njengoba usho ukuthi asikakutholi kahle kuyaye kube nzima ukukhuluma ama details ikakhulukazi imindeni yabantu abathintekayo nayo ingakezwa kodwa sizolandelela lolu daba sibone ukuthi kwenzekeni nokuthi sikwazi ukuxhumana nemindeni ethintekayo but siyafisa ukudlulisa amazwi enduduzo emndenini yonke eaffected nalabo abalimalile sithi abasheshe balula. Absolutely. And ngqongqoshe kufanele sicacise ukuthi nje ukuhamba kwawo ama-ambulance into eyenzeka on daily basis kodwa namhlanje nje usuku la onyakeni siyabona kwenzeka ingozi iyodwa ingozi yenzakele yikho sikubabaza sithi phela siyazwelana. Mhlambe ke ngale kokuchitha isikhathi angiphuthume ngejubane ke manje ngibheke kudokotela wethu okuyena ke sizoxoxa naye namhlanje la udokotela bese ngeke ngathi ke akasibingelele nje kancane igama lakhe uFuneka owakaSongabe. Ngiyathemba ngisho kahle dokotela kodwa usitshela ukuthi ubani wakabani wenza ini la eMnyangweni wezeMpilo. Engosi body igama lami ndinguFuneka Songabe ndibuya eEastern Cape ndingumXhosa kwindawo ekuthiwa kuseMkhangatho elibode eMkhangatho. Absolutely. Kwelisebe lezempilo ndifundela ukuba se-specialist kwelicandelo labomama necandelo lokubelekisa. Ndize lana eKZN ndizorotator ndigqiba itraining yami yobu specialist eMthatha. Ndifike eNkosi Albert Luthuli ndabona uba hayi andikabikho kwiqondo lokufuna ukuba se-specialist. Ndafuna ukukhula ngolwazi ngoba bendibona uba nangona impepha zikhona izikills zisafuna ndizikhulise. Ndathi ithi ndihlehlise kancane ndehlise isantya kancane ndike ndihlale ndifunde kubantu abaningi ndibone neziguli ezohlukeneyo endingazijwayele izigulo endingazijwayele ndikwazi ukwezelapha ngaphambi koba ndibe si-specialist. Ngokwekusebenza ke ndise-Addington ndi-medical officer khona kungona ngoku ndilungisela ukubhala i-final ndibe si-specialist. Awuzwa-ke should nasengingakubiza nge-specialist so that ukudale ukuthi you will be the specialist. Yes. Absolutely. Cha sizothinta udaba-ke namhlanje oluthinta inzalo i-infertility ukuthi-ke mawungasitshela ukuthi iyini yona lento lekhulunywa ngoma kuthiwa sikhulunywa nge-infertility kukhulunywa ngani kumuntu ongazi nje thina-ke lolu hlelo siwesichazela umama usekhaya ubaba usekhaya ubeke nje kahle ngolimi lolu oluzwakalayo. Enkosi ngalombuzo lo. Igama elithi infertility ndingalichaza ngokuthi sisifo esimisela isizalo kubantu besilisa nabantu besifazane esichazwa ngokuthi kukwehluleka ukukhulelwa emva kokuba nocansi njalo emva kwenyanga ezili12 unyaka wonke nizama nithola ukuthi niyecansini njalo kodwa kukhona ukwehluleka kokukhulela. Ayiveli ingane shuthi ngokomthetho dokotela maniye unyaka niya ngempela njengoba usho wena ecansini kumele kube khona okuvelayo. Into eyenzekayo uyuthola ukuthi abantu
abaningi abanalwazi ngokwenzeka komntwana. Okay. Uthola ukuthi abantu besifazane lokho bevelisa amaqanda njalo bavelisa iqanda kanye ngonyaka. So uthola ukuthi ke ngoku abantu abangayihoqo ndingasho ngeSixhosa abangayinjalo ecansini baye baphulukane neliqanda. Uthola ukuthi ke ngoku abantu abakwazi ukuvelisa umntwana okanye ukhulelwa ngenxa yamaxesha la abaya ngayo ecansini. Ngoko ke siye sithi ngokokumo kumele abantu baye rhoqo ecansini ukwenzela into bana bangakwazi ukuphulukana nelaqanda. Yes, wayichaza sho lento umshawushilo mawusuku ufuna ngempela kufuneka ngabika usuku ngoba awulazi liqanda lizofika nini. Kwenzeka ukuthi uyayiyeka kanti namhlanje manje ke izokwanzima ke kulento abantu sebeyivila phela kangaka. Kumele iyekelo lento okuvila lapha. Yazi wayichaza kahle dokotela. But ke mhlambe uzothi omunye iningi labantu uma kukhulunywa nge-infertility vele licabange abantu besifazane ukubona ukuthi umthwalo uthwaliswa abantu besifazane. Ngizokwenza nje umzekelo khona enye insizwa njengangiyazi eyayinaye umntwana insizwa. So yayisihlangana nowesifazane. Lutho ke manje ukuthola abantwana. Ucabhayi walokhu bekwe kakhulu kowesifazane. Kanti phela enye into ngapha kithi besilisa ikhona lento lekuthiwa i-jazz. Uyazi i-jazz. I-jazz. Ihamba ke kanti ayazi iphethe ijazi ngapha kuyenzeka kube wesilisa ongabatholi abantwana ngoba phela njalo makuthiwa kukhulunywa ngongathola abantwana vele kube ngathi nje abantu besifazane ayakakhulelwa lo hayi inyumba kusho wonke amagama amambi lawo kungenzeka kube nakumuntu wesilisa lento ikhona. Iyenzeka kakhulu bhuti kubantu besilisa. And uye ufumane into bana uningi lwabantu lushaywa kukungazi. Uthola ukuthi bashaya kukungazi. Yiloko beyibacabanga ukuthi inkinga ikumuntu wesifazane. Kanti ukwenzeka komntwana akuxhomekekanga kumuntu wesifazane kuphela. Njengoba bendisisho ndisithi umuntu wesifazane yena umsebenzi wakhe phuhlisa okanye ukukhiqa iqanda. Umuntu wesilisa kumele ekhiqe isidoda lento siyibiza ngoba nasi-sperm olwasemzini. Ukuhlangana kwesidoda neqanda ziyahlangana zikhupha umntwana. Uma ngaba kuye kwakhona ke ngoku inkinga kwisidoda esi inkinga ingase kwakhekeni kwesidoda okanye equality yesidoda. Ukuba ngaba kukhona inkinga lolo hlobo izokwenza ukuthi nowesilisa angakwazi naye ukuvelisa abantwana okanye ukwenza umama wakhe akhulele. Lento siyibiza ngoba nayi male infertility ngolwasemzini. Wayishaya wayiqeda yonke ke manje uliqedile uhlelo ngoba kusho ukuthi lento ingapha nangapha. Akekho kumele achomele omunye makusuke kufunwa la ngoba kwesinye uzolo ukuthi nanje nginayo ingane kanti uphethe jazz uphethe jazz ngala no mhlambe ke into elaphekayo ukuvezile ngala ukuthi kuyenzeka uthola ukuthi ngapha kubambeki uthola ukuthi ngapha kuwiki akusikho uqinile isidodo uchazile ngiyaxolisa abawethe emakhasi ocela nje ukuthi bese accept ukuthi sizowakhuluma lamagama athe uqina ngoba asifuni masikhuluma kuze kulahleke iminingi yento ngoba sizama ukucashisa kodwa sizoxolisa emakhaya uhlelo lwezeMpilo sizama ukuletha information kuze lo sekhaya aqonde kahle ukuthi ke yini into ethile ngeke yenzeke. Kuyenzeka kubo bobabili abesilisa besifazane but kuyelapheka yini dokotela? Kungenzeka nima ukuthi ke ngiwesilisa angikwazi ukuba nesidoda esiqine nje usuchazile esibe siphuhluza iqanda noma ngowesifazane ngineqanda elineyinkinga nje usuchazile. Kuyenzeka nikulapheke lezi zinto ukuthi sobabili makulapheka kwenzeka kanjani? Kuye kuxhomekeke ukuthi unobangela yini. Absolutely. Ngoba zikhona izinto ezichaphazele umuntu wesifazane ezenza ukuthi angakhoni ukukhulelwa. Ukuba ngaba siyasazithola ke ukuthi yini njengoba uthola ukuthi bobabili owesilisa nowesifazane sibathathe sibenze uvavanyo. Sijonge ukuthi unobangela ingaba udalwa yini. Mana dokotela ngiyibuzela nje ngiyazi nisebenza imisebenzi enzima. Manenza uvavanyo bese nibavalele babili bese nibabuka ukuthi ke benza kanjani noma luhamba lufike iphavavanyo. Kodwa akaqhubeka nombuzo. Njengoba bese ndithilo sikuyicandelo labantu abangomama. Umuntu oqala esivama ukumbona iba ngumuntu ongumama. Kodwa uyuthola ukuthi ke bakhona ama couple aye ahambe obambini
Okay. akhaphane siyithande ke lonto ngoba sikwazi ukukhuluma nabo bobabini sibone ba sifumane incazelo epheleleyo ukuthi kwenzeka kanjani nekhaya ukuba ngaba ke siye saqale sahlangana nomama siye siqale ngomuntu ongumama lo simvavanye simthatha amagazi simjonge into bana ingaba amahormone wakhe ahamba kanjani simenze novavanyo olufana ne-ultrasound ngolasemzini sibone ubume obu besibeleko ukuthi bume kanjani ukuba ngaba kukhona okungahambi kahle esikutholayo kumama siye silungise lokho emveni kwethuba ke ngoku siye sicele sibize umuntu ongutata ukuba ngaba akunanto esiyitholayo emntwini ongumama umuntu ongutata ke yena ke siye sicele phuhlise ubudoda obu kodwa ke lonto ayenziwa sithi bodokotela bomama uye umuntu ayoyenza elab kujongwe ke ngokulapho kuzojonga khona isidoda sakhe ba sime kanjani ingaba siphelele sikweliphi inqanaba ingaba equality yesidoda injani xa ebuya nezo ncazelo okanye ezo results ngolwasemzini siye sithathe sibone ke ngoku into bana okay singamthumela uba ngaba ukhona okungambi kahle sibonayo simthumele ke ngoku kubodokotela bamadoda lento sesithi urologist uye uthola ukuthi ke ngoku phayana uzocetyiswa uba makenze njani ukukhuphula esisidoda sakhe okanye ukusenza esisidoda sibe kunequality edingekayo absolutely hey uyazi Ngqongqoshe angazi lento nina ingediscusseke in somewhere ukuthi kungaze lokuhlukunyeza insizwe lokuyoshekwa emalebhu kube nokubambisana kithi samadoda makubona ukuthi ayisi week angene mhlawumbe umyalekelele yabona nje lapha yana kube ayikho into enjalo engalekelela Ngqongqoshe mhlawumbe manishaya imithetho lapha eParliament niphasisa into enjalo ufuna ukubulala izwe kodwa kukhona umbuzo kade ubuzwe umfowethu ethi akhona yini ama symptoms ayabonakala emntwini wesilisa ngicabanga udokotela uma ngangena kuloko because kusho ukuthi ufuna ukwazi ukuthi ikhona into angayibuka ngayo yena eyenzekayo physically to check your infertility ukuthi nje mhlambe ngimuntu wesilisa kukhona nengingacishe ngibone ngakho ukuthi kungenza ngibe nezinkinga manje efake yona into lesikhuluma ngayo impawu kubantu besilisa ayonto evamileyo ukuba khona ukuba ngaba ikhona uyibona ba ayiqapheleki ukuthi luphawu lokuthi angangakwazi ukuvelisa abantwana impawu ke eziye zivele kuxa ngaba uthola ukuthi oyena nobangela ukuthi umuntu wesilisa angavelisa abantwana ibe inkinga ehlangene namahormone la amadoda amahormone ke afana ne-testosterone ngolwasemzini uyuthola ukuthi kuzoba khona ukutshintsha okufana nokutshintsha kokuvela kwenwele ezizobudoda ngoba siyazi i-testosterone yiyo eyenza ukuthi kuvele intshebe kuvele ama-muscle kuvele nje zonke nje ezinhlobo zamadoda ngoko ke uyuthola ukuthi ukutshintsha ngokwendlela kuvela ezinwele lolunye lophawu olungabonakalisa uba kungakhona inkinga xa sekufuneka kuvele abantwana ngaphandle kwaloko akukho lula ukubona uphawu ezinye ke ezinto eziyenzeke emadodeni ukuba ngaba umuntu unenkinga kwezempilo uthola ukuthi uneshukela unezinye izinto anazo mhlawumbe uye walimala kwilungu eli lobudoda uthola ukuthi ngamanye amaxesha unalanto okuthiwa ngama-mumps andazi ngesizulu ngathi yini kodwa le ihambelana nokuphumela uzagiga uthola ukuthi kuchaphazeleka ke ngoku nala kuhlala khona amasende khona uthola ukuthi ke ngoku nje uzoshaya ngane nawe yakwazi ubana achaphazeleke uyithola ukuthi uba ngaba umuntu unezonkinga ezinjalo ke uzohamba ayo kwisebe lezempilo akhuluma nomuntu owazi ngezempilo ukujonga uba akukho kuchaphazeleka na no ngiyathanda ngoba siyesizwe ke abantu sebechapha bethuka nangenhlamba ngenxa ukuthi mhlawumbe mayingayitholi ingane kakhulu azigcina kwabe besifazana abathukeka kakhulu kube namagama acwasayo nenithini ke ukubayala nje abantu community ukuthi ke umuntu mayefike nalenkinga le noma ekhaya kubonala ukuthi inkinga yakhe akangathukwa umuntu ke kube imapha ama messages eneniwadlulisa ukuthi bengakhuluma kanjani abantu makunale inkinga
Ibhlungu kakhulu lomba kakhulu sibona i-couples ezihlukumezeka kakhulu ingakumbi abantu besifazane siye sithi xa sibacebisa siqale kakhulu kubantu kwi-couple le uba ngaba inkinga isemntwini owesifazane siye sikhulume nomyeni lo wakhe okanye iqabane elilakhe cele into bana makakwazi into bana abe novelwano ngakuye ngoba lenkinga lena ayonkinga umuntu akwazi ukuzikhethela ukuthi mandibe nenkinga esibelethweni sami ezondivimbela ukuthi ndikhulelwe kanjalo nakumuntu wesilisa ayonkinga azicelelayo ukuthi makabe nenkinga yokungavelisi isidoda ngoku siye sithi xa sibacebisa sizame ukubana bamanyane bona qala as i-couple. Emveni koko ke ngoku sicebisa into bana xa ngaba befacene nabantu ngaphandle xa kweyilento okubana bengakwazi ukuvelisa abantwana bakwazi into bana bona bobabini bamanyane bathethelelane bakhuselane ngoko ke bayakwazi ukunqoba izinto ezikhulunywa ngaphandle ngoba ke ekugcineni awukwazi ungumuntu ucontrol ukuthi abantu mabakhulumani mentoni ngawe kanjani kodwa nguwe ongakwazi bana ubone uba mawuphendule kanjani kulezi zinto ezikhulunywa ngabantu. Nami impela isikhathi esiningi ngikhula bengumuntu obehlala esempini ngilwa nabantu ngoba bebenakho lokube ngikhumbuza ngimubi. Hey unobubi ngiyolwa ke ngilwe mase ngithatha lento oyisho dokotela ngena cha ake ngixoxe nami ngaphakathi ngimubi mina ngayibona nami ngathi ngimuhlana ngase ngisuka lapho ngadila nami angisali namuntu ke mabe ngitshela nje ngiaccept ukuthi mina ngimuhle kodwa mangiyibona ngiyababa. No sibonga kakhulu ke dokotela sibonga kakhulu umlayezo wakho angazi uma khona mhlawumbe ufila like ukushiye ngaphandle kuba usiphathele kona uvele usala usipha nje makhono ubona athi nayi message enye ngibona ukuthi isalile sesibonga ukufika kwakho. I-message endiyithanda ukuyishiya ingakumbi kubaphulaphuli mabangalindi ixesha elide bezama ukuthola abantwana ide iminyaka ngithi ubethe unyaka ubekayo masibona nje shawu 3 months kungaveli sivele sigejeme noma mhlambe 2 days 3 days ngifuna siqonde lokungabi kude ukuthi isikhathi esingakanani not kanjalo bendizama ukuthi mabangalindi iminyaka uba ngaba bayabona ba unyaka udlulile mabasheshe baye kwisebe lezempilo kwenziwe lonke oluvavanyo ngoba ngokubona kwami nasemsebenzini uyithola ukuthi umuntu uzawulinda azothi xa sele ke ngokumuntu wesifazane kwiqondo elithile leminyaka uthola ukuthi sele no 38 to 40 kungona azayo ke ngokuthi makazovavanywa ngela xesha asisakwazi ukumvavanya silungise nantoni na ebizolungisa sithi silungisele bangabe nomntana ngoba i-age lena ayisamvumeli ngoko uba ngaba umuntu ndenza umzekelo kuthiwa utshatile useno 20s upha kwi-early 20s atshate kuphela unyaka ehlala nomyeni wakhe behlala endaweni enye besenza ucansi qhoqho kuphele i12 months engakhange akhulelwe makasheshe aye kwisebe lezompilo bahlolo bebabini kuzokwazi ukulungiswa ngumyalezo endinawo lo ufuna beyiqonde lento esho udokotela uthi udokotela manje hlezi nelwenza hayi uthi nihlela uthi anenza ilutho kodwa sedaya sikijime sekudokotela sicela benzayo insizwa khuthele besiyeza ke lezi insizwa ezamavila ngalokhu ziza kini dokotela ngiyanivikela ngifuni benihluphe sibonge kakhulu dokotela noNgqongqoshe nayi topic udokotela usasibekele kahle siyabonga kakhulu dokotela siyabonga Thokozo i-topic eserious kakhulu le kodwa siyabonga indlela udokotela sichazela ngayo ngoba ikakhulukazi thina ndlu emnyama abantu besifazane bayithola behlukumezeka kakhulu behlukunyezwa ukuthi umuntu akabathola abantwana emzini kanti phela uma kunokugula kusuke kugula okungenzeka kuwo bonke abantu wesilisa owesifazane uyabona nje ekhaya kuvele kuthiwa hayi umntwana ethi akanankinga wena amakotone babemcheck umfana wabo ukuthi akanankinga uyabona manje kubalekile nasemindenini siyacela nakuyi imndeni
ukuthi asiyehlise lento yokusheshe sikwazi ukuthi sithukane nezingane zabantu uma ifika emzini yethu futhi uma ngabe ngempela kuthi umakoti akakwazi ukuthola abantwana asibadedele umakoti nomkhwenyana bakwazi ukuthi babe nohlelo lwabo lokusupportana nohlelo lwabo lokuthi yikuphi abangakwenza ngeke ngithi mina Ntokozo ke uma ungawathola abantwana angicabanga ukuthi it's the end of the world siyakwazi nokuadopt sikhule vele sisizwe esimnyama ingane kamakhelwane uma ingase nabo abazali sikwazi ukuyithatha noma ingane kamzala ingane kabani singakwazi ukwenza lokho kodwa kwesinye isikhathi kuba nzima ukwenza lokho ngoba izingane zethu noma abafowethu nodadewethu basuke bebuka ukuthi imindeni yethu izothina so kubalekile ukuthi imindeni nayo yazi ukuthi hayibo angeke nihlale kuma lanes enu badedeleni laba bashadile nabo bazidecide ukuthi impilo yabo bafuna ukuyenza kanje angigijime ngejubane ngibheke lapha kuMelusi uMtaka Khanyile ngiyangijabule makufika odokotela abasebancane ama 2000 la ngonje cha usebenzile ngqongqoshe uyafundisa uyaqasha wenza yonke into sikubingela usixoxe ethi ubani wakabani wenzani la emnyangweni wezeMpilo. Okay, ngibonga kakhulu kumphathi ohlelo uNtokozo phinde futhi ngibonga uNgqongqoshe wethu. Ngale kokuthini ngithanda futhi uphinde ngibonga igalelo la uhulumeni wethu ukuthi akhumbule ozakwethu. Aqashele uhulumeni ozakwethu bethu odokotela. Waphinde futhi ngabona futhi ngosuku olulandelayo waqashe futhi nabahlengekazi. Ngeke yakahamba ngalo ngiyathemba ukuthi ngesonto elizayo kuzobe sekuphume nama pharmacist kanjalo njengoba seshela ukuthi uyawaletha wonke ama alliance professionals. Well igama mina ke nguMelusi Khanyile ngisebenza ngaphansi kahulumeni wezeMpilo ngisebenza kwisibhedlela sesisha sanda uvula umongameli wethu uSiril Ramaphosa sibizwa ngokuthi iDkt Pixley Isaka Seme Memorial Hospital. Ngisebenza njenge-medical officer khona ngisebenza i-emergency department. Awuzwake siyaphuthuma lapha. Ngiyathandayo ngoba sizokhuluma la ngqongqoshe kakhulukazi ngento ethinta nje igazi namhlanje. Bathe mabengichazela bathi ke ngomhla ka17 April umhlaba wonke nje jikelele usukubungaza i-World Haemophilia Day lokusuku la kusuke kubuka khona indaba kuthiwa khona abantu abanegazi eliningi ngqongqoshe mabechaza libaliningi uthi mayilimala nje siya kancane sekuyophuma inqwaba egazi uthi seliphuma ngalendlela uthi selize liyaphela igazi akasenagazi liphele lonke igazi emzimbeni thathe bamphutuma nangeshawa bamfaka ishawa ukuzama ukuphisha kube khona ekhona ba seliphelile igazi nya kodwa udokotela uzositshela yile Haemophilia le yini ngempela ngabaqinisile nima bethu uthi ungathi nje tsece kancane kube sekuphuma inqwaba yegazi usibeke nje isithombe iyini kahle kahle. Hayi iqiniso lemsulwa kakhulu lelo. Ngizwa ngqongqoshe udokotela apha mangame. So i-Haemophilia kuyisifo ozalwa naso. Isifo osithola emndenini siqala kumkhulu wakho sehle kanjalo kubaba wakho siye kumadodana siye nakwizukulwane. Isikhathi esiningi sihlasela abantu besilisa ke kuno abantu besifazane. Siyacwasa impela kakhulu ngoba sifuna nje umuntu wesilisa. Lesi sifo ke umuntu usuke eshodela ezinye zezicu ezakha ihluli. So lesicu bashort ihlula likwazi ukuthi lenzeke. So uma kuthi usuyasikeka nje kancane alikwazi ukuthi lenzeke ihluli umuntu egcine sopha kakhulu. Ngoba phela ihluli lona eligcina libloka igcina ukuthi ungabusopha kakhulu. Umzimba udalwe ngenye indlela ayikho into engenzekele nje ingenasidingo sayo. Hayi uNkulunkulu wayenesikhathi impela. Iyakha lento le kodwa wayesekhipha ubhambo lodwa wathi nazi siyongena kuleyo ngelinye ilanga engathi lento okufundisa iyangibiza la ngqongqoshe sengiyazi leyo bazoba udokotela uphinde ube umfundisi i-combination. Angithi manje lapha esontweni ngesikhathi ushumayela ngqongqoshe ngeze umfundisi ethi ngomile ngayithanda leyo part kodwa ke sesiyongena ngelinye ilanga kuye wathi umile ngangilalela ngqongqoshe ngimuntu olalela manje mfowethu ubona ngani ukuthi kungenzeka kuba ngiumuntu onaso lesifo. Kuyahlukahlukana ke njengoba ngishilo ukuthi isifo zalwa naso lesi kuyenzeka kube khona izimpawu ezincane lezi eziqalayo kungenzeka nje ubone ukuthi ngaphansi kwesikhumba uyithola usuwopha noma kade ugula uphethwe umkhuhlane uhambe uye eclinic bafike bakujova eclinic noma nje usaqala yona le imigomo lesi uyithola usayingane bathi bakujova la awu uvele kuqale manje usuwopha kakhulu ngaphansi la esikhumbeni base kuyaqala lapho ukuthi hayi kusekhona inkingi ekhona ngegazi lakho ekwakheni ihluli. Kuyenzeka ke kuqhubeka ekuhambeni kwesikhathi ke njengoba izingane zikhula ziyadlala bawulimala
uyaqala usopha kakhulu ihlula lakheki basukhulile uyaqala kwenzeka uvuvukala amadolo kuvukale onke amalungu omzimba aqala abebhlungu ngoba usukopha ngaphakathi base kungaphezulu ke kwamandla lapho uzobona uphuma khona umbongozeni noma usuwenzeka usuphalaza igazi kwesinye isikhathi ugcina usuchama lona igazi noma basuyahamba ngale endlini angasese ugcina usukhipha lona igazi lodwa leli hayi isifo esijule ngempela lesengizomela sizama ukuthi ke kube nendlela ukuthi sisukumele ngiboneke la abantu besifazane kuba nesikhathi la ekuphileni kwabo kube nesikhathi esithile abafika kusona la kuphuma khona igazi ngabe sona lesifo lesi ingakhona indlela esiveza ngalo ngokuya esikhathini komuntu wesifazane ubungozi bukhona yini mhlambe kulabo ke abasebesikhathini beyabantu besifazane yebo kukhona kakhulu and kuyenzeka ikakhulukazi uma ubona ukuthi uya isikhathi eside kwesijwayelekile kwabanye abantu kodwa i-Haemophilia kumele siyicabange ekugcineni sesikususile konke lokho okujwayelekile okwenzeka kumuntu wesifazane ngoba inkinga lesifo isikhathi esiningi sihlasela baphi abantu besilisa kodwa ke basebiqedile zonke izinto ezijwayelekile kubantu besifazane usungasicabanga naso wenza ucwaningo ukuthi ngabe ngenzeka lo muntu unaso yini lesifo lesi mhlambe ke isinayo iminyaka ethile nenibone sigadla kuyo kakhulu noma njengoba uke washo wathi nje ngathi isifo ongazalwa naso uthola konke usithathe nje vele generational ikhona neminyaka enenithi hayi nansi ke iminyaka esiyasibone bepresenta kakhulu noma cha into nje engakuphatha noma inini singakuphathi noma inini but isikhathi esiningi sike sibonakala eminyakeni yokuqala yempilo ngoba isifo zala naso lesi kuyenzeka ukuthi ubungozi obhekana nabo wena bungakanani oyingane ihlezi idlala ihlezi sengozini lapho soshisa sithole khona ukuthi awu ngenzeka ukuthi unaso lesifo ngoba yini wopha kakhulu manje ke sengitholile ukuthi nginaso ikhona indlela yokusilapha noma ke kuba nje nendlela yokuthi uphile naso njengathi sifake izibuko vele unike nazi izibuko uphile neframe impilo yakho yonke nakhona ke ikhona indlela yokusilapha ukuthi sime nje ngqi noma kuyaphilwa lesifo lesi siyazama ukuthi sisilawule so uma sisitholakele siyahlukahlukana ke ngoba lezi icu lezi zakhe ihlulu ziningi kakhulu kodwa sijwayele ukuzibona nje kube khona kuthiwa hayi uHaemophilia A lo uHaemophilia B lona base kuba yenye kuthiwa acquired le oyithola ngokukhula so lo kusuke kushoda esinye sesicu ezakha ehlule so sike sikunike ke thina eMnyangweni wezeMpilo lona lesicu lesi esakha ihlule sikwazi ukuthi silingane ne level le edingakalayo yokuthi ukwazi ukuthi wakhe ihlule uma ubhekana nomzima noma ubhekana nomngozi noma nokulimala uyabona lento yobudokotela sengingayenza impela ke manje ba la 1+1 equals to 2 uyabona kuyashoda ufake kulingane shoda faka hayi absolutely mhlambe ke abanye abantu abadala ukayibone mhlambe usemdala umuntu wesifazane sekufena lesikhathini sekuthiwa menopause but abuye ibone futhi esebuye futhi ebuyela futhi esikhathini kungenzeka ukuthi kunokwenza nalesifo lesinoma into eseceleni njengakene inomngozi kakhulu ke leyo and kuzomela bayiqaphela abantu besifazane especially iminyaka uma isithe ukukhula ngoba isikhathi esiningi soyihambisana nani nesifo somdlavuza okungenzeka ukuthi kube wesibeletho noma kube wentamo yesibeletho so uma ukuthi umuntu wesifazane obhekana naleyo nkinga uthi mina sengidlulile esikhathini kodwa manje sengithola ukuthi sengiyopha la phuthume emtholampilo phuthume esibhedlela esincane uthola usizo hayizo-ke siyabonga kakhulu uNgqongqoshe No, ngifuna ukuchecka udokotela ukhulume nange-acquired haemophilia ukuthi ke singakwazi ukuchaza yini yabona sengibuyele sengifunda ngingafuna ukuthi singakwazi ukuchaza yini ukuthi u-acquired kusho ukuthi umuntu uyithola later empilweni kusuke kwenzekeni niyazi yini ukuthi if ingena kanjani nakho konke lokho absolutely yebo njengoba ngichazile le acquired ke iyona le ophinde uyithola nakubantu besifazane ngoba leyo ke uyithola ngokukhula kwakho umzimba wethu ke muhle muphi kwesinye isikhathi kube khona emaya amasosha omzimba aphumayo azola nayo lesicu lesi esisizayo ukuthi sakhe ihlule so uma lamasosha la omzimba elwa naso lesicu lesakhe ihlule kugcina sekwenze ukuthi igcine sekushona phansi isicu lesi sakhe ihlule base kwenzeka kuba sengozini usakwazi ukuthi wakhe ihlule sesiyakheka lesifo lesi sesiyakheka ke lesifo no ngizocela nje mfowethu bisikhatha sisekho ngakuthina usale usungibambela i-Anaemia
ngiyazi ukuthi besikhuluma ukuthi liningi igazi liyayiphumela kwasha kwacima la ke masel short khona abanye izandla zize zibe mhlophe omnye izandla zize zibe hlaza ubona ukuthi hayi manje uyafika kuthiwa sekuphela igazi sesiyamxhuma ngoba ke kuthiwa sinikele nangegazi nje ithini into yayenemia nje ungigoqele into lokhu kushoda ngegazi kona kusho ukuthini ke yebo siyakubona nakho kakhulukazi kumphakathi esusizayo thina ngoba umphakathi ugcina uba nesifo sengculazi esiningi so gcina abantu abaningi amasosha bomzimba egcina seshona phansi i-Anaemia yesinye sisifo segazi so isifo segazi ichaza ukuthi igazi lakho suke lingaphansi kwelejwayelekile ngeminyaka yakho nangobulili bakho ngoba athi umuntu wesilisa ngomfanisa umuntu wesifazane njengoba sazi umuntu wesifazane uhlezi esikhathini so igazi lakhe vele hlezi silinde ukuthi libe phansi basumdala futhi nakhona ususebenza kakhulu umzimba nakhona futhi asilindele ukuthi igazi lakho libe phezulu so libishona phansi okunye ke okungenzeka ke imbangela sayo ke le anemia lena kube khona ukuthi umzimba wakho awukwazi ukwakha igazi elanele for umzimba wakho noma kuyenzeka ukuthi ade usengozini yemoto noma usikekile lapho usube khona ukulahlekelwa igazi ngokuphuthumayo manje ke mhlawumbe umuntu onalesifo yini ekufuneka iqikelele nokuthi ke ngiyibone abanye betiphuza amanzi kakhulu into enjalo yini ekufuneka iqikelele ukuze ke engayithole seba ngazi phela kungenzalana ngoba mangathiwa ligcina liphele enyaya emzimbeni ikhona enye insizwa kuthiwa kwatholakala i-alcohol system sephelile igazi emzimbeni yini engayenza ukuze ihlale likhona kuzomela aphuthume kakhulu emnyangweni wezempilo nasema-clinic noma ekusibhedlela esincane kwenziwe ucwaningo kuthathwa amagazi kushekhe ukuthi ngabe yini le mshodela kakhulu ngoba isikhathi esiningi thothi kenzeka ukuthi hayi ezemsoco eyishoda kuyena umuntu kumele ukuthi athole uvitamin B12 kwenzeka kwesinye isikhathi ukuthi hayi no mhlawumbe kushodela ufolate lo folate esikwazi ukuthi siphinde semnike thina abantu bezempilo ngiyangizwe nje emakhaya kuthiwa hawu awushaya isibindi lapho ezokusiza lapha isibindi siyalekelela isibindi ube kube ispinashi amakabishi konke lokho kuyasiza ukuthi kunyuse igazi so ke nithi ke ngicela nje usiphe umlayezo ke wenu eneni ukhiphe ngaphansi kwalezimo nje ukhulume ngazo zombili lesokuqala nalesesibili ukuthi imuphi umlayezo ongawukhipha ke manje batshela abalaleli emakhaya asigade lokhu nalokhu nalokhu umuntu enze njani aye kuphi mayibone nenkinga Okay, ngiphinde ngibonga kakhulu uNgqongqoshe ngokuhlezi likhumbula njalo ikhalenda lethu lezempilo. Njengoba sizobungaza nje lesithathu lozayo umhla 17 sibungaza yona i-Haemophilia Day. Umyalezo obaluleke kunayo yonke into singaba nalo ulwazi lazi izifo kodwa egcineni kosuku kumele abantu bathole usizo. Usizo kwesisikhathi egcine selidinga ukuthi umuntu athole igazi lokunikelwa. Mina ngisebenza emergency department kwaba khona isikhathi lapho saswela khona igazi ku December siyawazi ku December thi uhlangene nengozi uhlangene nokulimala abantu bazodingana negazi kusho umuntu wesifazane kumele abelethe seshodole igazi asenalo so umyalezo obaluleke kunawo wonke nje sicela nje abantu basondele ngalapho kunikelwa ngakhona igazi umuntu ahambe onikele igazi akwazi ukusindisa impilo zabantu nanizwela bafethu kudokotela oseshini into esho udokotela bakwethu nijwayele ukuyilalela zithiwa zimbalwa izinto la eSouth Africa ongamele uyikwelete akumele ukwelete uSARS akumele ukwelete into esho udokotela ngoba indlela iyodwa kuyahanjwa makwetela lapho bani cha ngikhumbulise kabalele ukuthi ngempela sikhona emkhanya kude ngolwesihlanu umhla ka19 April sizoliphendula iso lapha eMtuba Rugby Sports Ground anibe khona ke bakwethu uNgqongqoshe uzobe khona uNgqongqoshe siyacela usigoqela uhlelo Siyabonga kakhulu Ntokozo sibonge kodokotela bobabili ngeinformation abasinikeze yona ngiyacabanga ukuthi umphakathi emakhaya ukwazile ukufunda kulokhu abakushilo ngoba vele phela uhlelo lwethu lwalokho ukuthi sikwazi ukuthi ukuthola odokotela abakwazi ukuthi basichazele sikhulumile ke le yabantu abangazitholi ingane earlier on ukuthi siyacela ukuthi imndeni supportane kulena ke yesifo segazi whether uphelelwa igazi noma unegazi eliningi esicelayo ukuthi imphakathi igadi kakhulukazi ingane uma ngabe ingane isencane nje emakhaya sibheke ingane nayibhlida kakhulu sisondele emtholampilo ingane nangabe kubonakala ukuthi iphelelwa amandla angazi ukubapheli ngesizulu ukuthi ukuba njani angilazi leli gama ngingasho na ukuthi kuphelelwa igazi phela cha phela nawuphelelwa igazi
emzimbeni abantu abamhlophe babamhlophe kakhulu Baphaphatheke. baphaphatheke oh yes uphaphatheke angathola u-A lapha ezulwini uma ngabe ingane siyibona ukuthi iphaphathekile ngendlela engajwayelekile asondele akukho okuncane esifisa ukuthi abantu bangakubuzi uma nje ubona ukuthi hayi akukho normal noma kujwayelekile lokho kuphethe ingane yakho gijima uye emtholampilo ngoba emnyangweni wezempilo sinawo wonke ama solutions ayikho into esingeke sikwazi ukukusiza ngayo uma singakwazi ukukusiza manje siyakwazi ukuthi sithi uzolithola kuphi usizo so sondela eduze kwethu ukuze sikwazi ukuthi impilo siyonge impilo yande ibeningi ilokho nje esikhonela kona emnyangweni wezempilo ukuzokwandisa impilo zabantu okwesikhathi kuyaphoqa kulolu hlelo asivalelise sithi kulungele ke.